Lotshani bakuthi igama lami ngibhile from ngohlelo libiza nge-Identical Force. Sikwamhlanga ezakheni sinomama lapha sithi sathi niyasibona sivuke kuseni asilali sivukile mama sitshela ukuthi usibizeleni. Baba nginibizele indaba yenkomo ukuthi nizongirhelebha ngenkomo zakababa noma ubaba washiya inkomo kwasala uma ushone ngo-2018 kunenkomo ungigulele uma isikhathi eside ngingedwa mase kushona uma kwavela ubhutama azolanda inkomo zakababa ulande inkomo uma ushone ngoSaturday ashonele esibhedlela kaMhlanga yena Monday wakasele sikhaya azothatha inkomo zakama ngathi mangibiza amaphoyisa esiyabuswa eza amaphoyisa bambuza ukuthi inkomo uzisaphi wathi bathi inkomo uyozibeka eplasini. Okay fine ngamiyekela wazithatha wakhamba nazo khambile isikhathi lesi sonke ngathi mangiya kuye sengicala ukwenzela abantwana imisebenzi abantwana engisele nabo izizukulwane nebama abantwana sengicala ukwenzela imisebenzi ejardini ngizombikela angayingeni indaba angitshela ukuthi okay ngase ngiye esigodlweni ngayindlulisela esigodlweni salokho sihambe esigodlweni yabahlula esigodlweni ingoba bathe eze nomkakhe zangasabuya eze nomkakhe wakhambela futhi ngiloku ngibuya ngizomtshela ngemsebenzi abantwana angayingeni indaba yami yomsebenzi ngizenzela umsebenzi ngingedwa ngithenga inkomo ngihlabisa abantwana kuthe ngo-2024 bengithombisa isizukulwane sami mangithombisa isizukulwane sami nebukhweni bakhe bekunecude asihlale emakude sihlale emaduza nethi sishiyana nje i-distance ayinkulu ngen-21 zaka December 2024 wathwala inkomo yasekhaya wayoyideliver ebukhweni bakhe yahlatshwa ebukhweni bakhe ngayilandelela indaba khona ngathola ukuthi inkomo yasekhaya le eyebukhweni bakhe mina angakangiletheli inkomo ngithe mangimbuza ke ukuthi ngicela inkomo zekhaya mase ngibiza umndeni sihlala phansi sikhuluma wangitshela ukuthi bathi inkomo zekhaya zifile ngathi mina angikhumbuli ungibiza uzongitshela ukuthi inkomo zasekhaya zifile inkomo zekhaya makazithatha ejardini beziyi4 ezinduna ziyi2 inkunzi ziyi2 bese ezisikazi ziyi2 zimithi lezi ezisikazi wazithatha wahamba nazo manje ulwa nami akafuna ukunginikeza inkomo ungitshela ukuthi bathi inkomo zasekhaya zifile futhi wakhipha igama lokuthi inkomo eyodwa isele eyabantwana bakhe so bengibawa i-Identical Force ingcede ngoba ngeke athathe inkomo zasekhaya ayedwa ngikhona ngiphila ngisogole noma isikhathi eside angangincedi nganext ngimbiza ebusuku ngimfonela ngivuka ebusuku ngifuna ama-transport ngisuma la ngimusa khona angangincedi angathini mara mase kushone uma ukwazi uzokungena ekhaya azothatha inkomo bekangayizwani noma ngendaba yokuthi kwaba nobhuti wami wathola imali ye-third party washona ubhuti wami uma wathola imali ye-third party bona athole imali ye-third party uma bese kushone abayi4 ekhaya ngosongwala uma wamnikeza imali yamatshe angu4 wathi ayowathenga cash azowafaka saloku silindele ukuthi uyothenga amatshe sokusilindele uma masela mbuza iquestion ukuthi kanti amatshe uzowafaka nini wathi imali yakho ngiyisebenzisile ngakhe ngayomuzi wami ngeke uyithola saqala ukulwa naye lapho vele zange sikhambisane naye ngoba besele alwa noma nathi sathatha isayidi la kama ukuthi udle imali kama yamatshe ubuya ulwa naye vele besingasezwani besingasathini sinaye but wakhona ukubuya ngingekho ngiyemsebenzini wazokuthatha uma wayomphosa esibhedlela kaMhlanga ngathi mangifike ekhaya uma akekho batho umthetho umphosa esibhedlela kaMhlanga mangiye esibhedlela kaMhlanga sengithola umfazi wakhe upha uma iyogati ekubeni bekangangena ekhaya azohlola uma ngathi nangikhuluma noma uma akasangiboni akasangazi zange kuphele malanga ingaki uma washona. Okay ngaphandle kumotsha isikhathi basalele bangakalemuki you can check my brothers hlangu isikolo sisezakheni
Sizakhela ngisho. Ezakhela. Yango isikolo ngazi isikolo lesiya. Kusanandaba noma singasazi kamanje. Asingeneni sibakhokhoda lesisi. Sabakho. Ifuna inkomo zihamba kodwa. Na? Okay, asingeneni. Why is famous security? Information engeni kulo muzi. Yini? Information engeni kulo muzi. Why? Isiphetho salapho vele. Isiphetho salasting. Uthi information engeni la. Ngifuna uku-understand ukuthi why ngangeni. Angazi nami ngayithola njalo. Why thola njalo ithi information engeni ekhaya? Yeah. Yini ngangeni? Ngangeni ukuthi nami ngayithola njalo. Iye mara ke wena umuzo wale ndawo le. Yeah, la sekhaya. Sekheni? Yeah. Yeah, but then asikizi kuwe msi. Uyasikizi kuwe. Ufuna kwa. Ngifuna ubaba walo. Ubaba keza zositshela ukuthi angene information. Yeah, maya kwazongena. Isizathu sokuthi ngangeni. Ngiyangizwa ukuthi uthini ukuthi. Ngiyakubuza nami ukuthi why. Yeah. Why ngangeni? Why? Why singangeni? Akwazongena la uyangizwa na. Ngithi why singangeni? Angikufuna ungene la ke. Isizathu yini? Wazongitshela ngesizathu sakho la. Bele ngesizathu sakho. Oh, phela wena ukhuluma uyalwa. Yeah, ngifuna kuyalwa mse. Uyalwa. Uyalwa. Funa ngilwa ngithi ya. Uyalwa. Ulwa nathi? Ulwa nani? Ulwa nathi? It is tell something my brother. It is tell now lwako. That's no problem now. You understand? If uyalwa, sitshela ukuthi ngitsho nje uthi wena ulwa nathi. Ulwa nathi ngenxa ukuthi ukhora yakho uzela uzokhuluma nomfowabo. Thoma nini ezala mbuzeni ukuthi thoma nini ezala. But then ke asisho wena uthi ulwa nathi. Ubona ngikangani? Ubona ngangani? Ngikhule bengabangaka. Angabumbona ka already jalata. Okay, ubaba ukuphi? Ubaba uyahlaba. Ubaba uyahlaba. Yeah, ubaba keze asichazisela. Wena angitsho wena uthi wena ulwa nathi. Ngoba uthi sigqoka uniform so. Angitsho phela kunabanye abantu bazijila ukuthi akunamuntu obusaba. That is why uvela usivima. Awusazi sine side eli-1 story. Sifuna ukuzwa iside lika baba. Wena uyafika la uthi akunamuntu ongena ku uniform so ayingeni. And ulwa nathi. Manje ngiyazi ukuthi nizengani la. Uyazi ukuthi siyasimfoneli. That is why sifuna ukuzwa. Mara la uqeda ukukhuluma naye. Nini? Mfonelile maza uqeda ukukhuluma. Yes, uthi ze kimi ngize. That now utangacela uthi ze kimi iza uzokhuluma nami. Angitsho ngimfonelile. You are right. I contacted him. Ngamtshela ngathi okay what iza uzokuzwa iside la phendula wa drop phone ngisho. Ngibane drop phone. Ubaba bakho udrop wabakhona. Bokhamba naye. Benginaye awu. That is the reason why. That's why ngimfonelile ubaba bakho wathi kimi. No, okay wena iza. Ngathi okay no it's fine because bengifuna ukuzwa iside lakhe. Khumbula ukuthi ngine-side eli-1. Ngifuna ukuzwa ihlangothi elinye wena uyasivimba uthi akunamuntu ongena ku-uniform esiwayingeni. Ngamanye amagama kukhona okuvimbako ongafuni ukuthi ngikwazi. Ngoba mina umama ungitshele kwakhe iside. So ngifuna ukuzwa ubaba ukuthi ubaba ungiphathele liphi iside. So ma ungivimbako singene. Ngikwazi ungena njani? Mara okay. Mara tema nothing. Mama. Thina phela thina sithuselo that is why ngitshela ngithi nangabe uyalwa bathi abantu ngoyithuka banu baba kano it's fine sijwayele into esiso uzokubona ukuthi sobe sigcwele la siyabona size sithi quite njani nangabe uyasi-actela nathi angitsho sibona sizile sokuza iside la kababakhe yena utshela ukuthi angenwa la ekhaya no it's fine asilinde ubabakhe bakhamba banamathele bobabili so nababetha abantu bayabadika boyithuka hayi ikho leyo amanga noma nzi 60 years besila siya ngikwazi lapha ukuze noho singesi sizama ngesizathu mangizomtshela umsebenzi ukumvakashela simvakashela ungavakashela umuntu owabulala umameni uma wafa ngestress ngithi ngenze so ibambe kancane akhe ngibakhombisa ukuthi we know better than the way bazi ngakhona nangabe ungachachazeli nawe wena camera chachazela njani